Awusanibonani igama kubhaka isibongo bakenzaba bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udabwe yini nginqwele ebhuqabhuqa emiza abafokazana ngothoni lodwa likamentshise thuluza ngihambi nalo ngifice insimini qamuxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwadubhadwa ikhulule kufoka abakhanda ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame lingasho ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni madoda ziphupha mihla namalanga siphetho ngabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapha ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo foko ngeke ngize ngizwe ngempatha namhlanje ngifuna ukukhuluma ngendaba ethinta abafundisi nethinta izinyanga ofica behlabe inyuka bebhizi nokhetho bese ngiyaphinda futhi xolo kancane ningikhumbuze mase ngiyaphinda futhi ngithinte udaba oluthinta ukunqoba kwe-ANC kwi-manifesto yabo bese ngiyaphinda futhi ngithinte nodaba okubonakale abantu ekade beze kwirally ye-ANC sebegcwele emabhishi kungenzeka lo daba ngilithinte lonke kungenzeka ngicine ngathintanga kungenzeka futhi ngithinte ngize ngithinte nezinyo engayibekile phezulu la uma umfundisi lapho ngokwakho ukujula kwakho nokwabantu baholayo urepresent uNkulunkulu uthangaza abantu ufuna ngibafundise kanjani mawumfundisi urepresenta uNkulunkulu indlela onyathela ngayo indlela ohamba ngayo yinqumo oyithathayo into oyikhipha emlonyweni ayibe noNkulunkulu bese kuthi abantu abangaphansi komthunzi welanga bonke bangabantwana bakaNkulunkulu ngokuthi kusemhlabeni abanye basebenza lapha abanye baphante lapha ngale yandlela abanye kube iloya kuhambe distances abafundisi bafuneka uma selinqobile iqembu elinqobile sebelethi ibusiso ezinoNkulunkulu phakathi abafundisi bangempela abafuneki uma kusakhampeyinwa abafundisi bangempela kumele makusakhampeyina bathandazela ukhetho ukuthi akube ukhetho olunokuthula bathandaza abafundisi ukuthi akube ukhetho olungachemile bathandaza abafundisi ukuthi amarali ahanjelwayo akuphephe emgwaqweni mangabe sebesebenzisa izinqola zomlilo abasuke beya kumarali akubukeki noma ayikho lento yokuthi abafundisi bazoba umbimbi nohlobo oluthile le organization ama scammers wonke abafundisi labo wonke akekho labafundisi ongama bheke mina athi my king no si right no uright mouse uyovota ngoba you are a South African citizen vele kubalekile ukuthi uvote kodwa ivoti lakho ngoba umuntu kaNkulunkulu alibe imfihlo yakho ivoti lakho bese udedela abantwana obaholayo bayithathela izinqumo zokuvota ngokukhululeka ufica abafundisi bese machine uNkulunkulu mawusumasha naleli qembu urepresenta muphi uNkulunkulu because uNkulunkulu phela ubonke uyabathanda inkathu uyayithanda iPAC uyayithanda iEFF uyayithanda iANC uyayithanda iDA uyayithanda iMK uyayithanda obanibana amasha afikayo amadala khona Action SA uNkulunkulu uyabathanda uma wena usuhamba naleli qembu umele usamela uNkulunkulu yini lapho noma nawe usudinga kube nomuntu ozoba noNkulunkulu ozoba
abafundisi abaphinde bayibheke lento engishoyo wrong azafike nemjiva ame stage ufavor iqembu elithile ushuthi uthi uNkulunkulu akakhethele liqembu. How about laba belinye iqembu nabo abamthandazayo uNkulunkulu? Uyabona manje into ebalekile mangama elections ukuphepha kwempilo zabantu. Akumnandi ukuthi abantu kuthiwe balimalile kade beya kwirally, ngoba thina sinamandla ngempela siyabuka. Uma abantu beANC belimale beya kwirally, akulona iphutha leANC ukulimala kwabantu. Iphutha lani? Iphutha labantu abalwa neANC. Ifana bengabe uya kohlasela umuntu ohlaselile obulala abantu, anikwazi ukuyibulala nodwa ukuthi hayi asiyibulaleni namhlanje. There is no such. Ngenkathi uhlaselwa kuzoshonwa ngapha ngoba khona abahlaselile. Kuyahlasela ngokwenyama, kuyahlaselwa ngokamoya. Zinkulu izimpi namaqembu alwa neANC ukuthi bathi bayikhipha emandleni. Ingakho ngampela kumele ngabafundisi abachemi kodwa bayama bathi sicela la kuhamba khona abantwana bethu ngamabhasi nangamaveni nangamatekisi abaphephe bafike bephilile. Kumele abafundisi bathandaze ukuphepha nokhetho olunobuntu ukuze kungabi khona ingozi nabantu abathakatha endaweni zabo betha gingqika amabhasi alenhlangano nalenhlangano ithakathe laba itha gingqika amabhasi alenhlangano. Akungenzeki lokho. Sengizothatha isinqumo manje ukuthi bengabe kuzoba nerally enkulu kanje kube yimina ozogada ukuhamba kwamabhasi ngoba manje sinabafundisa sina fokon. Kube yimina ogada ukuhamba kwamabhasi ngisho before irally ngithi ayikho ingozi ezokwenzeka. Masiphawa yami nginayo leyo power yokwazi ukugada inqola zomlilo mase zihambe emgwaqweni. Impilo yabantu akumnandi kuthiwe gingqikile ibhasi. Kunama spirit afika ahlasele ebhasini ihajwa. Ukuhanjwa. I'm totally against mina lo. Akade manje kubanjiswane mayidlala ipolitiki ayidlale kahle kungafi umuntu, kungasongelwa umuntu, kungagingqika ibhasi lamuntu, akudlala ipolitiki nje eclean. Idlala ipolitiki sibuke thina ipolitiki ukuthi awayidlala lo, wayidlala lo. Siyabona vele ama champions akudlala ipolitiki but angafi abantu. Abantu benzeni abantu kuzofakwa nabeya kwirally. Benzeni abantu. Benzeni abantu. Nanokuthi khona into engifuna mina ukubafundisa yona abantu. Kujwayelekile ukuthi bengabe bekuzonda abantu ngakini noma uphumelele. Makushona umuntu emndenini kuthi ubulawa uwena ngoba uthwala ngaye. Ufuna ngimfundise lonto. Uma ngabe izinto zakho zihamba kahle, ngeke ufise ukuthi akube khona umuntu ofayo. Ufisa ukuthi abaphila abantu khona bezoyibona isuccess oyiyo. Kodwa ama spirit adayisayo nama spirit angafuni azobulala abantu ukuze kuthiwe wena. Kodwa deep down awukwazi wena uthi uphumelela, kodwa at the same times kube kuthiwa kufa abantu endaweni. Kodwa ama spirit endawo ethi awuthi simqhathe nabantu. Ikhona lento ekuthiwa asimqhatheni nabantu. Ikhona leyo nto. Ingakho nedlozi elibi mangabe impilo yakhe iza kahle liyakwazi idlozi elibi ukuqhatha nabantu bethu awuthi simiyekelele enza amaphutha, awuthi simiyekelele angenwe isichitho ukuze angathandeki kubantu, liqhatha ngamabomu nabantu. Ngoba yinda libi nje idlozi linomona ngithi angilungise lonto. Ngilungise bengishilo vele a day before ngathi kuzogcwala emcimbini weANC. Ngampela futhi kugcwalile. And kugcwale kwaze kwenzeka into engajwayelekile. Ukuthi bayazi abantu ukuthi olwandle khona izidalwa olwandle. Angazi mhlawumbe ufuna ngifundise yini ukuthi izidalwa olwandle zisebenza kanjani izidalwa olwandle. Bayazi abantu khona izidalwa ezisolwandle. Kodwa izidalwa ezisolwandle ziphumele obala
okukhombisa ukuthi into ebiyenzeke Moses Mabhida nazo bekade ziyisupporta leyanto eseMoses Mabhida. Yini ziphumele kanjani obala? Ziphumele obala ngokuthi phakathi olwandle kubonakala abantu abagqoke imfaniswano ye-ANC ngelanga lali, okusho ukuthi amanzi asolwandle abekidalwa zakhona nazo beyifake umfaniswano we-ANC. Ingakho kusebenziseke abantu ukuthi babe selwandle nemfaniswano. Iphoyinti elimnandi for inhlangano le. Kufana noma kuzongena iphara emzini wakho, ilwane nama spirits abhedayo asebenzisa umzimba wephara nento zabathakathi, zisebenzisa umzimba wephara ukuthi angene kwakho ligqekezele. Ingakho noma ushawa zinkinga kusetshenziswa umuntu onenhliziyo embi emsebenzini ukuthi akenzeni, akakuniki stress alwe nawe. Ingakho noma udividewa umndeni wakho kusetshenziswa umuntu onenhliziyo embi lemndenini ukuthi akabe nolaka ongalawuleki. Kuya ngokuthi yini inhloso. Kule game kubonakala abantu begqoke umfaniswano we-ANC besolwandle bejabulile, okusho ukuthi bejabule ngisho idalwa esemanzini. Uma kuthuka uyolwandle iyaqhubeka imanifesto ngapha ligcwele ihholo phama, abanye abantu balapha ya olwandle benzani, imimoya esolwandle ivukile nayo yafaka lemfaniswana le ye-ANC. Siyibongele. And abanye abantu futhi abazoba nzima inkatha. Kade ngichecka nje sigodlweni namhlanje, ispirit sikaShenge sivuke ngampela. Sijabulile ngendlela inkatha ehamba ngayo, sijabulile ngendlela ubuholi bayo understandana ngayo, and inkatha Freedom Party ihamba ngampela ngoba ispirit sikaShenge siyaphila enkatheni baba. Lento engiyibone yenziwa ispirit sikaShenge isangithusile namanje. Bengicabanga ukuthi soduba ispirit sikaShenge sivele sathi ngci, kodwa nizobona nini? Nizobona inkatha into ezoyenza lapha eMoses Mabhida nayo inkatha. Thulani nizothi ushilo uKingbhala. Uma kuukuthi inkatha kade uyithatha kancane, hayi lalela baba, uShenge ispirit sakhe sivukile, sibheke sigqolozele ngqo inkatha, sisebenza ubusuku nemini. Asilali ispirit sikaShenge sivukile. Uyozwa futhi uma sebebiza iziqubulo zikaShenge ngoba kumele bayibize eMoses Mabhida, kumele yabona bese bethi viva mntwana mangosuthi ubuthelezi, viva Shenge, viva. Uyozwa abantu bobenze kobe kuthi abahlanya abantu ngendlela ezivuke ngayo ispirit. Sizingenela sona door to door, sambe sibavukuza abantu. Yabona inkatha akuseyona le nkatha kade uyimagina ngenye indlela. Inkatha sazoba mnandi ipolitiki yasemzansi igcwala ngekufakela bengabe unyanya fokofo. Uma kuukuthi inkatha uyigcine kuma last election, enye inkatha le akuseyona le nkatha yakuba last election, ungayithathi kancane. Kushume ngampela manje. Thula uzobona kodwa. Kushume ngampela enkathini singena door to door, siyabangena abanye bayamphupha uShenge. Sifika nje umake wathi ufuna ukuvukela inkatha, uyifikela mathupha uShenge ngephupho ayikhulumele nawe ukuthi ungayenzi lento. Bazongibuza abantu bethi Kingbhala uthandwe kanjani? Ngikho emhlabeni ke indodana kaNkulunkulu emazulwini baba. Ingakho ngigxeka abafundisi ngale zenzo zabo. Awukwazi ukuthi ungumfundisi uyachema, awukwazi ukuthi uyinyanga uthi umela abantu ngokwasedlozini, kodwa ubonakala uchemile ufavor iqembu elithile, awuzazi ukuthi uyini. Ngicela kufakela kumele izinyanga engabe zimile zisegodlweni uthandazela ama client akho afike kuwena ukuthi umuntu nomuntu into afuna ukuyiwina akayiwini. Othe ucela ukuba unobhala after ama elections, wena lo uthi akakabe unobhala. Othe ucela ukuba imanager, othe ucela ukuba uminister, othe ucela ukuba uMEC, othe ucela kumele ngabe izinyanga zijulile zisebenza into ezofika. Awufice izinyanga zishaya itoyitoyi nazo baba zidididi. Qala ngakufakela baba, ayikho enjalo. Ayizona kumele ngabe zama supervisor zikhathalele bonke abantu. Uyabona, zikhathalele bonke abantu including abafundisi. Uma ngabe unenkinga nale nkulumo yami baba, inamba yami 0798130260, ungiqonde baba, ayikho leyo nto leyo. Kumele abafundisi ngabe bayathandaza ukhetho nokuthula, ukhetho ngenarobhani, bayathandaza abafundisi. Kune game uzofica kuyibona abazobe bethi akurojwe. Sicela kube nokhetho ongenarobhani.
kwenzekile waya kunenhlangano umfundisi kushuthi usugaxele zambele zonke inhlangano ingakhona ohamba nayo khona ungahambi nayo uma umfundisi kodwa wesizwe tshela mina ukungibhaka qala ngakufakela baba tshela mina ngikutshela mina ngokwasemazulwini nangu ngaphandle mawuyidlalela nabangani bakho ke hayi mawuyidlalela ke hayi sokubona kuhamba ugqoma wenza yonke lo mina ngikhuluma ngabantu abaserious abadila nama serious issues abantu abalwa nemimoya ehlasela abantu efika kubona bekuzocela uyibusiso ukigijima ne-DA umfundisi uzomnika kanjani umuntu we-ANC isibusiso sesikubonile ugijima ne-DA ngeke uzomnika isibusiso uzothi efika ethi ngifuna ukuba yikhansela uthi ayeka leyo nto leyo ngena ngapha ku-DA ngoba umfundisi we-DA kufanele benjalo wena befika ethi ngifuna ukuba yikhansela wena okwakho umthandazele umqinisa idolo umnika isibusiso mina befika mina ngisasenta mina ngibuka yonke into 360 degrees buka yonke into mina tshela mina ukungipha ingakho nje ngithi nje ngizokhuluma la nje ngizozincomela abantu shem ngendlela bengishilo ngathi kuzogcwala and kuzovuma ngisho weather nangampela kwaba njalo angikhuluma into engekho ngikhuluma into engekho and ngifuna abantu bayi-understand lento ngibone nje kwenziwa ihlaya ngentombazane efike yabonakala iye emcimbini we-EFF yaphinde yaye emcimbini we-ANC sengathi manje la ngane isuke iyofuna ukudla kulama event anginjalo bafowethu njengoba si-KZN la uma kukhulunywa ku-TV kukhuluma umuntu we-DATV siyamlalela simuzwe ishintshe channel kukhuluma we-ANC TV siyamlalela simuzwe kukhuluma we-Action SA TV siyamlalela simuzwe kukhuluma we-MK siyamlalela simuzwe uma uthi wena awumuzwa mabekhuluma ku-TV okwakho uma labantu abakhuluma ku-TV sebethi bayeza kurong yini ukuya kuyo rally uyobalalela live vike manje usukhathela ukubalela 3TV ufuna ukubalalela live aphinde kuthiwe kuza lo uphinde uye khona uyolalela kuphinde kuze lo uyakhona uyolalela mase uthatha isinqumo sewubalalele bonke sewuthatha isinqumo kurong yini lokho manje sengathi manje mangabe iMK ine manifesto wabonakala kwiMK sengathi manje na uyiphekula wabonakala kwi-ANC kwi-EFF ngathi uyiphekula ayikho lonto uzolalela ukuthi bathini laba yes sifake isikipha sabo ukuze ungabonakala uhlukile uzovele phiwa mahali ikhipha you got nothing to lose uzolalela bathini basho imanifesto yabo ingakho idlala nje ku TV yini pho ingadlalelwa ANC why ingalalelwa iANC yodwa mawukuthi kanti ifuna babalandeli bawo bodwa kwaphela inhloso ukuthi umuntu ongeyona lento akalalele ukuze ayijoyine lenhlangano inhloso akona ukutshela vele abantu abayilenhlangano uqhuqhuzela laba ukuthi wozani kunento ezikhala kahle bese beyezwa nalenhlangano kufana nokuye esontweni inhloso yesontweni baba ukuphendula abantu abasha ukuthi abaqonde ubukhulu kaNkulunkulu esontweni bathathe isinqumo sokumbukela njengenkosi nomsindisi sokumbukela njengenkosi nomsindisi kushuthi lapho wenziwani it's like uyatestify like uyavangelwa like uyashunyayezwa like uyashelwa like yini edida abantu ungawahamba zonke inhlangano nama manifestos wazo there is nothing wrong lapho kukhombisa ukuthi uyasazi isitori sakho awufuni ukutshelwa abantu ukuthi uyabheda lo ufuna ukuyizwela wena ukuthi uyabheda yini that is the thing mina I see nothing wrong ngalabantu abaqoka leskipa bayela baqoka leskipa bayela baqoka leskipa mina I see nothing wrong futhi ayikho futhi ilungelo lakhe yes nawe futhi ungayenza lonke ingakho ngithi mina sengibonile ukuthi inkathi imanifesto yayo eMoses Mabhida izohamba kahle kakhulu futhi tshela mina ukungibhaka
thuke kabi mina ngibona uShenge ukuthi uhambela one by one nawe ngafiki kwena uShenge uyeza uzambela wena nje ubona umsholozi nje ehamba all over ehamba nje into enjalo nje ubona unamaphosa ehamba noShenge uyahamba esengane izwa ngami yena akathumeli uzambela 99 fika kathatha uShenge manje ngafiki kwena uyeza kwena uzofika tshelile nje mina tshoko ngifaka mina phela ngihlali mina ingakho mina ngatshela abantu ngathi ngomakhanda silwa izinto eziserious ngomakhanda serious ingakho mina ngephasika abantu bayazi iphasika linini iphasika uyabo ngephasika kuleyo weekend yephasika sobe sile edamini amakhanda hlangene wonke amaqembu zonke inhlangano bonke abantu lapha ya kwenziwa uyosetshenzwa nje siyakulungisa ukuze ume uready ukuze mase kumele uthathe into yakho uthathe uclean into yakho ngephasika sile kuyimanje mina ngibhizi ngiyakha ngifaka islab manje phezulu kule yandle ngathi ngifuna kuhlalwe kuyona sengifaka islab manje ngoba ngifuna ukuqhuma amatende nje ngifuna abantu bahlale endlini yethukuthuku zami bakhela bona bayibone bakhulu kangakanani ngazi uthini kimi khumbule angikhulumi mina ku inbox la ku Facebook khuluma inbox mina mawukhuluma nomuntu inbox wathi uyimina iscam leso mina uyangifonela ku 0798130260 noma ushiye WhatsApp 0798130260 athi umuntu hayi ukungibhaka uyisheshisile nami ngizoyi-uploada nje le video ngithi mangi-uploadile ngisheshile uyakwazi ukuhlehla nje iphinde iqale phansi ukuthi uyalalela kahle ungayiphinda naka-10 la ngisho khona inamba papa yini nginithanda kakhulu ngiyohlala ngiyinani ngiyohlala ngimchazela izinto ezijulile siyacela abafethu impilo zabantu kube izona esibeka phambili abaphepha abantu noma umthandazo wakho angabe ukuthi abafa abantu ngoba uyabadinga labantu ukuthi bavote kodwa umthandazo awuthi ama elections abe nokuthula awabe nokuphepha ayehle irobhani ngoba ngeke ngakhona irobhani kodwa izinga laya lehle hayi phela ngeke ngingarosho khona zingakubula lama ngathi uzigadile ukuthi asingarobhi kulama elections khona izowina nje ngokurobha ngezinga eliphezulu kulama elections futhi bangathi wazingarobhi ngeze izowine ngalendlela ezowina ngayo yabo ngizwile abantu kuba kuhlungu mangibatshela ukuthi yipi inhlangano ezothatha ama elections national kube kuhlungu abanye kodwa it is what it is mase ngishilo mina ngathi inhlangano akujika baba yini